liqiniso ukuthi uLila no-AJ bashade ngenxa yaVikrant. uLila wayekhuluma iqiniso ngosuku lomshado. uRivati babemthumile ngempela. Wena omunye wayengazama ukumthumba ngaphandle kwalesi sikhohlakala. UVikrant iqobo lwakhe. Gogo uze wasongela noLila. Wamphoqa ukuthi ashade no-AJ. Habe. Nisho ukuthi ngempela yonke lengxabane khona phakathi kwaLila noAJ yenziwe uVikrant kanye nazo zonke ingxushunxushu ezikhona la kulomuzwa la ekhaya. Qiniso lelo ma. Yini mingamenza ukuthi enze lento? Ngangazi ukuthi uVikrant uyathanda ukuhlupha amantombazane ngingakashade nenokushada noAJ. Ngaseke ngacela uAJ ukuthi angisize amfundise isifundo. uAJ ke wasiwamenza bammise emaphoyiseni ukuze bamfundise isifundo. Kungani usho lokho? Futhi wena uthe uVikrant uye waxoshwa ngaphambi komshado. Kungenzeka kanjani lokho kokuqala? Uthenge le uniform enkwaqeni. Wasikhaphela nje sonke wasixhaphaza nje sibhekile. Yebo. Futhi uVikrant wayedinwe kabi ngoba walahlekelwa na umsebenzi wakhe. Ukuqhosha kwakhe kwaphela. Wayengidinelwe ngoba nakho ngakhuluma noAJ ngaye. Wayedinelwe ngisho uAJ ngoba ethi umxoshisile emsebenzini wakhe. Ingakho kenze yonke lento. Wayecabanga ukuthi mina noAJ asifanelene inhlobo ngenxa yalokho wavele wangiphoqa ukuthi shade. Wazama konke okusemandleni akho ukungimoshela izinto. Kuhle. Ubhale kahle kumnandi yazi. Ubhale kahle siyalalela le story sakho. Lilo ngichaza ukuthini yilo ngishoyo uyayizwa nje wena. Ngiyavuma ukuthi lento izwakale ngathi amanga. Kodwa ulilo yonke nje lento ayikhola kanhloko. Ingabe uLila kuphela osho lento? awuzange uzusole enhlobo. Kungani wenze yonke lento emva kokuthi wena injabulo usuyibambe ngesandla? Kungani uyenze yonke lento? Abiram, kumele aboshwe lo muntu, kumele aboshwe. Thatha lo muntu ungisemaphoyiseni kumele aboshwe manje. Abakasidlodlo bayeza manje. Amaphoyisa kuphela angakwazi ukumjezisa. Ngiyacela ngicela ungamuze emaphoyiseni ngiyacela. AJ impilo yakhe izomoshakala. Ushilo ukuthi usomnikezile amathuba amaningi. AJ ngicela umxolele ngiphinde ngicela uphinde umnikezele inyithuba futhi ngiyacela AJ ngamuze emaphoyiseni ngiyacela impilo yakhe izomoshakala ngiyacela AJ ngiyacela ungamuze emaphoyiseni. Buka lokho engikwenzayo okufanele. Ngiyacela ungithembe. Saruyima noma ngabe umthanda kanjani ubhuti wakho. Kodwa akafanele inhlobo ukuxolelwa. Kumele jeze kanzima kabi. Phosha wena uthini ngalokho? Umyeni wakho cabangela ingane yakhe sesiswini ngiyacela manje. Saru ngishiso ilokho impela kahle kahle. Angifuni nje ithunzi lakhe liwele phezulu komntanami. AJ mnumzane. Mbopheni. Nyiseni ngalasha. Constable, mbophe lo. Bengaba zindoda eqothe efana noAJ ngokuthi ibulala uAntara. Konke kwenzeke ngokuthi uVikrant ubele efona. Eqamba manga wodwa kimi efonini. Nkosi yami, ngenza iphutha elikhulu mina.
AJ, kukhona enye into engifuna ukuthi ngikutshele yona. Ngizobuya. Kule insuku ezidlule bengile ngithola ingcingo ngifonela umuntu eqamba amanga sihlaza ngawe. Lobe phone ubehlale njalo nginika iminingwane engitshela ukuthi uAJ uyena owabulala uEntara futhi unobufakazi. Ini Yebo, futhi nami ngayisilima ngamthemba lo muntu ngile ngibheka ubufakazi lana. Ngase ngabuthola kodwa ubufakazi obuthile emzini wami futhi. ubufakazi bani? Uyakhumbula ukuthi ngathinta ikhabethe lika Antara ngaleliya langa? Ingakho wawungithethisa kangaka? Yema! Ngathola lokho. Ngathola lesibhamu ekhabetheni lakhe. Angazi ukuthi kwenzakalani ngoEntara nokuthi washona kanjani, kodwa ngiyazi futhi nginesiqiniseko sokuthi akuwena umuntu owabulala uAntara. Ngiyabonga. Lesi spam esikaVikrandi. Uyena kanye wafonela uLila. Wamguqula ukuthi agejane nami. Loyo muntu uyena kanye uVikrandi. uVikrandi uwenza iphutha. Wagcina elahlekelwa umfaniswano wakhe. Futhi usebenzise wena ukuze abuyisele konke. Njengamanje uVikrandi akasekho futhi nokunye zonke inkinga zakhe iphelile. Ngizohambisa lesibhamu kwaba kaSidlodlo kusasa. Izinto zayizolo asike sikhohlwe izona njengoba noVikrandi esephumile nje empilweni zethu. Ake sikhohlwe nje ngakho konke, ngiyanicela. uSaraswanto waphatheka kabi kakhulu ngenxa yaVikrandi kanti futhi wahluphekisa uPhuja. Impilo yakhe singaphezulu kwakhe manje. Kodwa akayedwa ma. Phuja, angimele ukhathazeke. Umndeni kaJagida uzohlala unawe. Mina nginawe. Ungakhathazeki wena Phuja. Zonke indleko zakho ngisho zokuteta zizoba semahlombe ami. Ungakhathazeki. Manje yenza isiqiniseko sokuthi unakekele impilo yakho.
AJ nawe Lila. Fanele ngabe nijabulile-ke ngalento eyenzakalile kuVikrandi. Fanele ukuthi uLila uyazi ukuthi uAJ akayena umbulali. Kodwa ngeke ngize ngivumele ukuthi impilweni ibe nokuthula. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.